Yabona-ke funa-ke manje sihliphize-ke sicwale indlu yonke. Funa sihliphize-ke uma ukuthi uyale uphinde ubuye leyo. Uma ukuthi uye leyo uphinde ubuye. Samnyakaza masinyane siyezwini lenkosi. Funa sinyakaze sonke, funa kunyakaze wonke umuntu manje. Anyakaze wonke umuntu uyanyakaza. Sanibonani lokhu ngiyabuya. What's coming up? Ngiyaphinda sifuna right. Zama umhlaba waqephuka yebo amatshe wathi ngempela just wazama. Sim.
2, 1, 2, 3, put you 1, 2, 1, 2, 3, put you 1, 2, 1, 2, 3, put you 1, 2, 1, 2, 3. C'est un move, put you C'est un put you 1, 2, 3, put you 1, 2, 1, 2, 3. Hey, kunanga kawe. Uyabona ke lena ke ifune ngathi ungawumuntu okhipha umlenze. Lena ke ifune ngathi ungakhipha. Hayi. Sakhona nawe. Yokhona nawe. Ireti. Izani sisekawe. Siyanyakaza. Ukhipha umlenze. Uthi tutorials uyafaka ukhiphe ufake ukhiphe nebabili yethi ngibe lapho khona bangayiboni sonke siyanyakaza tutorials sesifiki tutorials uyafaka ukhiphe ubeke ukhiphe ubeke ukhiphe nebabili asiye abanye ngapha siyakhwela Tatani video, mafowethu, tatani video. Siyatrende baba lokho. Tatani video. Hala. Siyatrende. Siyakwadi. Puti Khona ngababoni kahle. Sawubona Dala uyaphila. Siyakhwekho. Izabuthi. Izani tatani video siyakhwekho. Sondela. Njani bro? Anginiboni ebheki. Isenoye. Izabili. Siyashiphiza le. Futhi Hey!
iyafuneka inkosi hayi iyafuneka inkosi iyafuneka inkosi iyafuneka inkosi hayi iyafuneka inkosi abakhwetha abakhwetha iyafuneka inkosi iyafuneka inkosi iyafuneka inkosi iyafuneka ngiyayikhansela le ndawo engiyakuyo mangisuka la asali Jesu zakhe hayi kuja ngithothela nefundisi yazi inawe nje into letha balance niredi kodwa bafowethu niredi kodwa madoda uNkulunkulu sanibona yabuya ngingaqhwetha kodwa sinemhlabeni ngizebona vele ngizama reverse hala mama bafowethu sibalele ikawu shayela uJesu zana ngoba siyayibhala ngokutawu kanjani sanibonani bafowethu sanibonani thatha amavidiyo zifuna ukuhambisa iy'ndaba zombuso kaJesu.